asikho lapho kodwa yatata ukutapha kuqala manje kwaqala ngengoma zethu yabona kodwa asikho lapho uma ngabe into ayithathwa into embi hayi into embi ayithatha kuthathwa lokho uma into iyihle nombani uyafisa ukuthi engathi ngayithola le nto mhlawumbe umuntu bese barongo ukuthi angayiceli phela ayona inkinga kodwa bafo akekho umuntu ongantshontsha into embi ayisebenzisi molweni nginibingelele kuzo zonke izinkalo la okufinyela khona lo mbukiso igama lami nguvusi bayamazi nje abaningi kuyo le channel namhlanje siphezulu le entabeni zaseDurban kuthiwa kuseThekwini kwelika banana abaningi bayazi sithe lapha amathamba ke bafowethu lapha sathola insizwa lapha to mxhashazwa bayazi nje abaningi bafowethu enengoma nje edumile bayazi nje abaningi yake yathi kususa umsindo lapha uyaphila futhi wami ngiyaphila siyaphila mfethu ngiyaphila ngane yakwethu siyaphila laba babukeli lapha mfowethu kumkhanya kude TV siyacela ukuthi ubabingelele mfowethu ake ngibingelele konke umuntu obuka umkhanya kude njengamanje osenhlanhleni namhlanje bakithi kuyisonto yebo mfowethu ithini into mfowethu siyazi ukuthi usanda kukhipha lapha wemxhashazwa kune EP ekhona khamba kanjani mfowethu kana wethu kune EP eshunqayo sike sakhuluma ngayo ngoba thina bafowethu thina siyazi asithathe hlangothi omdala omncane siyakhuluma ngaye nomxhashazwa sesakhuluma nge-EP yakhe sayilalela bafowethu siyazi ukuthi ishisa ikhotha kuhamba kanjani inhlelo zayo njengamanje mfowethu mfowethu i-EP angiqale ngibonge mfethu abantu ngendlela abangeseka ngakhona ekuyiphusheni nasekuyithengeni nje nangendlela abayithokosela ngayo nencomo mfethu ukuthi izinga linyukile ngendlela nami ebengalindele ukuthi kungenzeka kanje mfethu EP ihamba kahle kakhulu mfethu EP ingoma zo5 bese kuba khona ingoma ke ethandwa kakhulu engicela nomunye usisi wangapha high flats okuthiwa uthandeka hadebe engathi akeze ezongilekelela ngenhlanhla ke wafika washaya impela ngqo enqebeni so mfowethu ngeqamba manga le EP ihamba kakhulu futhi ngiyacela kube yiyona ezovundla noma bethiwa khona lapho okuvalwe khona ivundla ize ifike lapha engifuna khona okay lana ngizobuza ke lawe mxhashazwa ngoba siyazi ukuthi kuye kwaba noshintsho la ekuthengeni komculo njengamanje kuthengwa online siyakhumbula ukuthi ukuqala kwenu benidayisa ngama-CD ngifuna ukubuza ukuthi mhlambe ushintsho nina akuzange kun-affect ukuthi enani dayise online njengoba manje kuyashintsha manje i-CD siyazi liyaphela lokho mfowethu ngeqamba manga thina ebesisathembele kwi-CD kakhulu kusithe ukusiphazamisa kodwa ke sekuyaqala manje sekuya-understandeka ukuthi no kahle umculo nakho lapho khona ukuthengwa komculo noma ukufaka komculo ngoma online uphinde futhi kube nobubi bakhona kwaphinde kwaba nobuhle bakhona uma ngikhuluma ngobuhle bakhona ngikhuluma ngokuthi kunabanye abafowethu nabanye bethu ubungakazi ungene umusic wakhe kodwa obani umculo uzotholala khona njengamanje akasekho umculi noma ngabe kuyiphi level akasekho umculi okuthiwa umculo wakhe awungenanga ku Spotify awungenanga kuma iTunes awungenanga lapha nalapha ngesimo sokuthi mhlawumbe besaqala ukucula le nto ayikhethi bala lapho umukela noma ngabe ubani umculo uma usanda khipha nje uyakwazi ukufaka online kube ukuthi abantu abakuthengi uma befuna ukukuthenga bayakuthenga ndabafika manje kodwa ngifuna ukamba manga le EP le mfowethu yenza kahle kakhulu mfowethu futhi ngiyacabanga ukuthi nokude la ngoma bafo noma uthi unomono ongakanani ongakanani uyaphela lapha uyizibe ilokhishilo ithi sorry baby ilokhishilo ngane yakwethu mfowethu ngikuzwa kahle mxhashazwa ngokwamalonji mfowethu ukuthini ukuphawula ukulokhuzana khona sazoyenza ilonji or kanjani nasemcimbini kuhamba kanjani lapho ke mfowethu ngesimo sokuthi ngilapha ehostel lapha engihlala khona eyisizweni naseyintombini eyilandela kakhulu nesupporta kakhulu umculo bacelile ukuthi mhla ka20 ngibenzele ngibethulele ngokusemthethweni lapha ehostel ubuholi bakhona bathe cha xhashazwa bafana kithi senzele umcimbi nathi la ukuze sisuweduze sizobungaza ehostel nathi caca ukuthi khona ungowethu so ke mhla ka20 kulenyanga kwamasho kule nyanga okay ngizobe ngiwenza umcimbi uzobe kuyi athi kobe kuyisonto emini mfowethu uyoqala mfowethu noma kanjani mntaka baba batshela ukuthi njengomkhanya kude sizobe sikhona sizokweseka mfowethu ngomcimbi wakho ozobuwenzile mfowethu
muhle umsebenzi owenzayo mxhashazwa siyazi ukuthi insizwe kade yadonsa mfowethu ngikhumbula nje mfowethu ule kwelakithi koJozini laphana udonsa kokubi ngale yaminyaka ushaya ngale ngoma yakho le hey yabona mfowethu angifuni uqaba ubabulala nami ubabulala namodumo ubabulala namodumo asikho lapho kodwa ke asikho lapho kodwa yatatsha ukutapa kuqala manje kwaphela ngengoma zethu yabona kodwa asikho lapho uma ngabe into ayithathwa into embi hayi into embi ayithatha kuthathwa lokho uma into iyihle nombani uyafisa ukuthi engathi ngayithola le nto mhlawumbe umuntu bese barongo ukuthi angayiceli phela ayona inkinga kodwa bafo akekho umuntu ongantshontsha into embi ayisebenzisi hayi bafuna lesiskipa sakho usitshontsha usinekile ngoba usithanda hayi ngikuzwa kahle mfowethu hayi ingoma yakho mfowethu siyabona namanje kade uyidlala nje kwakhona manje la kwi-launch kaSisu sisibani lo nolokhuzana lonjani yawa ngongoma okay okunye nje mfowethu uma sesiphetha nje inkulumo yethu akukho mhlawumbe okunye ofuna ukudlulisa ababukeli bomkhanya kude bese siyivala ke inkulumo yethu namhlanje ababukeli bomkhanya kude nginesicelo ngicela ngane zakwethu ingoma yami le download ngicela abafethu wonke nje umuntu ozobuka la ngicela ayi-download ingoma yami abhale ukuthi mxhashazwa ebese bhala ukuthi khona isihloko okuyi-title yayo abhale ukuthi khona izobe siyivela-ke ingoma uyidlale noma uyi-download kodwa nje uma usithe khona bhala ukuthi mxhashazwa uma usithi khona izobe siyivela uma kukhona ofisa mhlawumbe ukubuzwa ungangithinta ngiyafoneleka enombolweni yami ethi 072 558 4047 072 558 4047 ku Facebook mxhashazwa majola le number le engade ngebizi iya WhatsApp angisho ukuthi mbezi sorry ngobe ngeliphendula ngiyaphendula nje same time ngiyaphendula nje umuntu uma ngisuke ngisebhiza leso sikhathi base ngibuyela kumuntu futhi ngiyaphendula uyefonile ngiyabuyela kuyena back noma kanjani ke bafowethu sesizwile ukuthi ena lapha nomxhashazwa uyalonja kwamashu kusehostela ngithi hostela kwamashu bese kuthi mhla ka9 September 9 ngiyoyethula ekhaya ke show esamu ngiyoyethula impela endaweni ekuthiwa isekhona house nakhona futhi ababukeli bephume ngobuningi bayongeseka lapha ekhona house eshowe esamu shubo lapha ngikuzwa kahle bafowethu siyacela ke bafowethu nenze njalo nimsupport umxhashazwa kwi-EP yakhe nathi njengomkhanya kude TV sizobe sikhona sizomeseka kwamashu siyacela ke nenze okulungile ni subscribe niphinde ke nicindezele nebell nisilandele nje kuzo zonke izinkundla zokuxhumana ningasilandela ku Facebook nisilandele na ku TikTok na ku YouTube ke lapha esitholakala khona kakhulu si channel siyabonga.